Ngise kulabo abathi ngalahlwa indoda. Ngise kulabo abathi ngalahlwa ubaba. Ngise kulabo abathi ngalahlwa uma. Ngise kulabo abathi anginabantu emhlabeni. Ngise kulabo abathi bayintandane. Azothi ngindoda abafelokazi. Athi nguyise wentandane. Ngise kulabo abanganamduduzi. Ngise kulabo abahlukumesekile. Ngise kulabo abashawe izimo ezahlukahlukene. Alibonke igama likaJesu. UKristu ngowakho, insindiso ingeyakho. Umunjalo nje, you are the one who's a candidate to receive umusa nothando likaNkulunkulu. The moment has come. Thank you, Jesus. Okwakho manje is to receive. Wherever you are and say, Father, I just receive my healing. Father, I receive my miracle. Father, I receive in the name of Jesus. Noma ngabe bese kuyisikhathi singakanani, kholwa manje, kholwa manje, kholwa manje, isitshele ukuthi manje kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Well, tonight I want to speak ngesihloko esithi, who must be saved? Ubani okumele asindiswe? Who must be saved? Ubani okumele asindiswe? Now, esikhathini esiningi uyawuthola ukuthi abantu bathi sebezwile indaba ezimnandi njengoba kade sizizwa kule ndawo kuleli sonto. Umuntu azasho ukuthi yazi ngiyayithanda lento ekhulunywa yilabantu. Kodwa angani mani khona bazalwane, uSathane ebesevumela uSathane ukuthi amnikeze ama excuses ukuthi kungani kumele angazinikeli ngokuphelele kuKristu Jesu. uSathane ngaso sonke isikhathi abantu uyabamaka mekufanele bazinikele ngokuphelele kuKristu Jesu. Ubanikeza izizathu eziwubula nezingekho strong, kodwa kubona lezo zizathu suke zibonakala zi-strong ngoba sukufuna ukuba rope ukuthi bagcine bengazananga nenkosi uJesu. Nikhona nibazalwane. So it is important ukuthi I should equip you enough namhlanje ukuthi uma uphuma kule ndawo wazi ukuthi ubani ngempela ekumele ene asindiswe, ukuze noma usewufike ekhaya bekutshela ukuthi lento oyikhethile ayikho relevant for wena. Angani manikhona nibazalwane. Ziningi nje izinto ezenzakala. For example, uyawuthola ukuthi uma umuntu omusha inikela kuJesu, angani noma isenzeka namanje kuthina ngalesi sikhathi kwakuthiwa usuzofa yini ngoba into yamakhehla nogogo le. Angani manikhona nibazalwane, selishunyayeliwe kodwa umuntu abe ne-excuse ukuthi hayibo mina kusafanele ngidlo ukuphila kwami ivangeli lalaba asebezofa. Alibonge igama likaJesu. Kwezinye indawo uthola ukuthi kuthiwa la ekhaya akekho wakwasindiswa. So lento yakhe ayikho relevant for this family. Angazi noma nikhona nibazalwane. That is why ngalesa ikhathi aqala kunabantu abathi mebesindiswa balahlwe umndeni kuthiwa asakufuni, you are not part of this family, but disown because they feel ukuthi salvation is not relevant for ifamily yabo. Angazi noma nikhona nibazalwane. Abanye uthola ngenxa yokufunda nemali bangacabanga ukuthi gospel irrelevant for them. Bayitshela ukuthi no, igospel yabantu abahluphekile abaxakekile, mina ngi-right, so I don't need salvation. Angani mani khona nibazalwane. Hayi bona khona nibazalwane. Kwesinye isikhathi nabo asebegugile mebenikezwe ivangeli sekulate bathi bayaliswa ivangeli athi yazi mnandi impela mntanami lento eniyishumayelayo, hey ngifise ngathi ngimncane kodwa sengimdala kakhulu ukuthi ngaqala manje ngiphila impilo entsha ngishiya izinto zakithi. Angani mani khona nibazalwane. Omunye mhlawumbe kwalisonto akulona alikhulunywa kwayona le language usethi nje ayi usengambe kakhulu kuleli yasonto ukuthi mntanami sengashintsha manje sengimdala. Yizo zonke izinto lezi ezibamba abantu. Angazi noma nikhona nibazalwane. Abanye babanje ukuxakeka athi umuntu engilithandile impela uZulu ushumayelile ngimzwile kodwa njoba ngixakeke kanjena mina ngiyogqokani kona kulelo sonto mase ngiya kulona. Ngoba phela mase sigqokile noma sigqoka into esimple, once inkazimulo kaNkulunkulu isiphezulu kwethu uvela ukuboda ababa labantu. Angani mani khona nibazalwane.
bese uvumela uSathane akurobhe athi awunazo impahla zokugqoka kodwa kade uhamba amaphathi ubunazo zokugqoka ume emaphathini ubunazo zokuya emncwabeni everywhere akurobhe uSathane athi uSathane wena laba abantu bayiclass eliphezulu kunawe ngifuna ukukutshela ukuthi noma besihlangane nawe ukuyiclass elilo kanjani uNkulunkulu wethu uzok-upgrade. Are you listening to me? If you can do your own research or investigation about zonke le imoto osibona la emnyango, are you listening to me? 95% of all the cars osibonayo abantu abafika behamba ngezinyawo bazithengele izimoto sebela. Only 5% wabantu abafike bedrive imoto kuleli bandla. 5%, 95% bonke bayithengela. Ama couples 98% bonke abafika bengashadile bashadiswe yile ndodo oyibona la. Only 2% wabantu abafike sebeshadile. Angani mani khona bazalwane. Including nabasebenzayo 80% bafika bengasebenzi. Angani mani khona bazalwane. One of the business people wala ebandleni uma exoxa story sakhe ujwayele ukusixoxa mekhole ukuthi umnikele uthi wafika nebhluku elalinembobo ehamba ngenyawo elalidatshulwe yitekisi ekwakuyibhluku lakhe lodwa ungangitsheli ke lento ukuthi ayisebenzi so woza unjalo uhlwempu unjalo ungenalutho unjalo umusa wakulendlu uzongimbathisa ngoba lo nkulunkulu esimkhonzayo uyena onakekela amabhubesi ehlane uyena onakekela inyone ehlane uzimbathisa ukudlula izingubo ezazigqoke uSolomon nawe uNkulunkulu uzokuzama ungalingi uSathane ezakutshela ukuthi no ngisho kuthiwa unamali yokunikela mawusukhona uNkulunkulu yokunika imali yokunikela mawusukhona uNkulunkulu yokunikeza izingubo zokugqoka anikhona nibazalwane. Yizo zonke izinto lezi uSathane avimba ngazo abantu. Athi Sathane buka wena buka. Kodwa nguye phathini akasho ukuthi sibuke. uNkulunkulu wenze ngamabomu ukuthi kube khona namabandla lapho khona abantu bengena begqoka amabhluku. Wenze ngamabomu uvumela ngamabomu uNkulunkulu. You know why? Ukuze igeneration yalesi sikhathi ingabi nezizathu zokuthi asitholanga ithuba lokuzizwa laNkulunkulu ngoba sasinganazi iketi ngoba khona abantu abavula abadla athi wena unaso isiketi ungayi enkonzweni woza ke nalelo bhluku lakho umoya ngcwele mase kuzamile wena obusuyikhethela after ukuthi ayi engathi ibhluku ngiyalishiya noma ngilishini uNkulunkulu uzokusebenza. Ngifuna ukuthi kwani ungavumi isizathu esingakuvimba ukuthi sewuzwe indaba ezingaka uthi hayi ngenxa yokuthi nokuthi ngicabanga ukuthi ake ngime kancane meke nje wama kancane uSathane usuke ufuna ukupholisa yabona uSathane uhlupha kanje uSathane operator kanje uoperator njengomuntu wesifazane ophekile ekitchen opheka inyama ofika ipheka inyama ebese khipha iqatha nje alibeke esosweni alpolise ebese yalidla kunomlilo owuzwile ukhona usisi wafakaza ku Facebook lapha phakathi kwethu she felt the fire. That lady, she's there at the back. She felt the fire, and that fire of God yamenza what decided no I can't control this thing now, let me go and surrender and give my life to Jesus. So each and every one of you who was listening to me from Monday, I know that God has started something beautiful in your life. I know kunomlilo wokhelekile wokuthanda uNkulunkulu manje. I know kunenhlase eqalile ukuvutha phezulu kwempilo yakho. Ungavumi uSathane ayicime. Ningizwile bazalwane? Ungavumi uSathane enze njani? Ayicime. Isikhuni asikwazi ukuvutha sisodwa. Singawuthola umlilo kwezinye izinkuni. Kodwa once saphuma sodwa eceleni siphelelwa amandla okuvutha. So make sure that you get connected ube in the house of the Lord.
So on Sunday, I am looking forward to welcome you, a Rolik, as sons and daughters of Rolik. So tisiyaga K, awu nawe ubuso omunye wethu. Nikhona bazalwane. In fact, some of these people on babona be asharisha la, sabathola enkonzweni efana nale, esasiyenze ehholo la kaL. Namhlanje in fact umphathi wabantu abasha bakuleli bandla samthola emvuselelweni efana nale sishumayela kaL. Was it 4 years ago, 3 years ago? Alibonge igama lika Jesu. Njoba kade ubona ubaba uXulu wafika i-teenager, Children's Church. Namhlanje ubaba ubumngakho ngimboni. Alibonge igama lika Jesu. Now kusasa wena in the next revival. Njoba kade mile la akayikuma kule revival yakhe koma omunye. Now you are next in line to be used by God. Somebody shout hallelujah. So, ngifuna ke namhlanje ukunikeza izathu. Ngifuna ukuphendula namhlanje ukuthi who must be saved? Ubani kumele ene asindiswe? Alibonge igama lika Jesu. Number 1. Mawufunda izwi lenkosi ku 1 Timothy chapter 2 verse number 3 and 4. Please summarize kamnandi. But I want to break it down for you, showing you all groups of people ekumele basindiswe. 1 Timothy chapter 2 from verse number 3 and 4. Little Bible. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior, who desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. God desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. In other words, ngokaNkulunkulu wonke umuntu ufuna njani bazalwane asindiswe. Because uNkulunkulu ufuna bonke abantu basindiswe. Kusho ukuthi automatically all nations must be saved. The nation of South Africa need to hear the gospel and become saved. The nation of Nigeria, Ghana, New Zealand, Norway, Australia, all the nations need to hear the gospel and they need to accept Jesus Christ as their Lord and Savior. In other words, land akuyona yesizwe sodwa. It's for the nations in Koran Basalwan. Not just nations. Parts of nations khona in Basanama tribes. Like in South Africa. Now kubasama South Africans. But sinamaXhosa, sinamaZulu, sinamaVenda. Those are tribes. And all tribes must be saved. Angeke kuthiwa le nto into yamaZulu noma into yamaXhosa. All tribes, noma kuthiwa you are the first one in your tribe to be saved. Kumele kube njalo. Nikhona bazalwane. That is why we ngala kaZulu ngakonyoni. Not ngakonyoni man ngako Melmot. Kunendoda ngakosho nyoni ngakosho kanjalo ya. Kunendoda lapho eyaba abantu bokuqala ukuthi bamkela insindiso kaZulu. Bashumayela ivangeli lensindiso. Lo ndoda yabulawa. Yayi kwi forefront yabantu abamaZulu ukwamkela ini ivangeli. Namhlanje kunethuna lakhe elihlonishwayo ukuthi umuntu owafela inkolo kwi group yokuqala ye salvation nangiya. La khona ngazi mani khona nibazalwane. Also nemindeni. For example, mina in my family, la ngiphuma khona nasehlobeni zami, angimazi wake wangishumayeza insindiso oyisihlobo sami nefamily yami. Insindiso ehlobeni zami nasemndenini wami ifike ngami. Bonke abasindisiwe basindiswe after kusindiswe mina ifike ngami. Ingaziwa lento. Noma beshunyelwa everywhere. Kodwa ingaziwa angimazi omunye owangitshela ngensindiso. I'm the one who introduced salvation emndenini wami nasehlobeni sami. Nikhona nibazalwane.
So awukwazi ukuvumela uSathane akurope ukuthi akekho okhuluma le language emndenini ngoba uNkulunkulu nje bakubizile ukubizela ukuthi ngawe insindi isingene emndenini wakini. By the way, I'm the last born emndenini wakithi. So it doesn't matter whether you last born noma oqala noma ogcina. The fact that usulizwile izwi laNkulunkulu walivumela la ngena empilweni yakho, that means through you salvation must be seen in that house, and that family must be saved through you. In the beginning they can fight with you, but as you persist and pray for them, so all tribes, all families, all nations need to hear the gospel. Why you Jesu atambara umhlaba wonke? Ngoba vese ufuna zonke izizwe zizwe le ndaba. Nikhona nibazalwane. Noma thina singakuthanda ukuhlala kodwa iassignment esinikezwe yona akuyona iassignment yokuhlala. Go to Matthew 24 verse number 14. Matthew 24 verse number 14. I want to show you what I'm talking about here. Matthew 24 verse number 14. Matthew 24 verse number 14. Listen. And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, then the end will come. Leli vangeli lani lombuso lizokushunyayelwa emhlabeni wonke kubo ubufakazi ezizweni zonke ngaphambi kuba kufika ukuphela. Bakhona nabazalwane. So God wants nations to be saved. Nalama nations ekuthiwa akuvumelekile bakushunyelwa ivangeli, uNkulunkulu ngomsa wakhe will find a way ukuthi ivangeli nalapho lize lembuleke liswakale. Bakhona nabazalwane. Ungacabanga ukuthi labo internet laba uNkulunkulu akekho behind bona. Ngoba njoba ngishumayela la kunabanye abangizwayo. Awungizwa bazalwane abangekho la abangatholi ithuba lokuzwa lento esikhulumayo la. Abakhona nabazalwane. So the gospel has to be preached to all the nations, which means the gospel is relevant. The Savior, who is Jesus Christ, is for all nations. Let me tell you this. Though abantu bazi ukuthi kunonkulunkulu abaningi nalo athi ngifana ngikhetho wami uNkulunkulu ngikhonza lo, there is only one God who created heaven and earth. Only one God who created banana, garbage, and the water that we drink. There is only one creator. Nangizwa bazalwane. Noma abantu bangabalandela bonke. And there is only one obekwe uNkulunkulu ukuthi abe indlela lokuza uNkulunkulu. That is Jesus Christ. Bonke abanye noma bangaba khona basebenze babe nama results, but at the end of the day lithi iBhayibheli wonke amadola ayaguqa. Nazo zonke izilimi zimvume zithi uJesu inkosi. Okubuhlungu ukuthi abanye kuyobe sekulate bothi bemvuma ubukhosi bakhe kuthi sekuyisikhathi sokwahlulela kusasona isikhathi sokungena embusweni. Njengamanje abantu basamenywa ukuthi ngenani embusweni. uJesu akakathatha isihlalo sakhe sokujaja abantu. Usahleze esihlalweni somusa ukuthi woza nje obunjalo and receive grace. Ngoba isikhathi sisekhona. Kodwa soon and very soon isikhathi siyaphela. That's why you must get saved now. Go to Matthew 28 verse number 19. Matthew 28 verse number 19. Go to verse number 19. Go therefore and make disciples of all what? Of all nations. Which means go hambani zizizwe in bazalwane abafundi. Ibandla likaNkulunkulu libizela ukuhamba hayi ukuhlala. Uphela kumnandi ukuhlala. Kodwa fanele sihlale sikhumbuzana ukuthi ayibe ngathi sesihlale kakhulu. Asambeni singabahambi sibe izindaba zikaNkulunkulu. Alibonge igama lika Jesu. Sebenza imali sibuye nayo bese sithi le ukuthi ake sihambeni. Alibonge igama lika Jesu. Ake sihambeni siyokwenza lento esithile ukuthi siyenze. So lithi iBhayibheli,
Go therefore and make disciples of all nations. Baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Listen to verse number 20. Teaching them to observe all things that I have commanded you. And commanded you. I am with you always, even to the end of the age. Somebody shout hallelujah. You see, when we preach the gospel, Jesus promised that he's going to be with us. That is why we see uNkulunkulu enza izinto. Why? Because as we preach the gospel, he is backing us up. He is with us by his Spirit, because this is not our work, this is his work. He is the one who wants everybody to be saved, because he's the one who is the Savior. Somebody shout hallelujah. Go to Revelation chapter 5, verse number 9. Revelation is Istanbul. Chapter 5, verse number 9. I'm still emphasizing. All nations must be saved. All nations must be saved. Akuyona into yesizwe lithize. Yesizwe sithize uzo abantu abamnyama bathi hayi indaba yevangeli lensindiso yinto yafika nabelungu, yinto yabelungu. No. Yinto yethu sonke. Ngenzeka ukuthi iqale kubo, kodwa yona uNkulunkulu wayefuna ihambe umhlaba wonke. That's why laqala ivangeli lashiyelwa eJerusalem. Kwayiwa ko Judea nako Samaria. Kwase kuya spread umhlaba wonke ngoba lento uNkulunkulu ayiqala eyomhlaba wonke. Asike isizwe noma asike isizwe uNkulunkulu angekho relevant kusona. Nangasifuna ukuthi sisindiswe, including nalezizwe zimthukayo, including nalezizwe ezingavumeli ngisho iBhayibheli ukuba lingene kuzona. uNkulunkulu, he loves them. When Jesus died, he also died for them. He wants to save them. Are you listening to me? Amen. Look at this. Revelation chapter 5, verse number 9. And they sang a new song, saying, you are worthy to take the scroll and to open its seal. For you were slain, and you have redeemed us to God by your blood, out of every tribe. Yabona? Zonke izizwe ziredeemwe ngani? Ngegazi lika Jesu. Hallelujah. Wahlatshwa, walinyazwa, wabethelwa ngenxa yani yethu. Alibonge igama lenkosi. Was the redeemer. He paid the price for us. Ukuze sikhululwe ngegazi lika Jesu. The price he paid is his life through his blood, because life is in the blood. So the Bible says, you have redeemed us to God by your blood, out of every tribe. Angani manikhona bazalwane? Izizwe lezi noma izinhlanga lezi esezimphambili kwaNkulunkulu, from out of every tribe and tongue. Nalabo abakhuluma isiZulu, nalabo abakhuluma isiXhosa, nalabo abakhuluma iSpedi, nabo bala phambi kombuso kaNkulunkulu, phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu. And people and nations, you have made us kings and priests to our God, and we shall reign on earth forever. Hallelujah. And we shall reign on earth. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Now also mawufunda Revelation, I'm putting my point here to be very strong. Mawufunda also Revelation chapter 7, verse number 9, emphasizing the very same thing. This gospel is for all nations, for all tribes, for people who are coming from different nations, tribes, and families. Book of verse number 9. Wakona uthini of Revelation chapter 7. After these things, I looked, and behold, a great multitude, which no one could count. Ubona in la uJohane. Isixuku sabantu angakwazi ngisho ukusibala. Isixuku lesi esimi phambi kwesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Useboniswa isiphetho sokuphila noma ngasegcineni kwesiphetho sokuphila manje. Uthi ke a great altitude which no one could count. Of all nations, these are people who are coming from different nations. Little Bible tribes abaqhamuka ezihlangene ezahlukahlukene. People and tongues
standing before the throne and before the Lamb, clothed with white robes, with the palm branches in their hands. Usembulelwe izizwe zonke, nezilimi zonke, nezinhlanga zonke, sezimi phambi kwesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Sebembathiswe ingubo emhlophe le abacula ngayo. Yona uzoyiqoka yona. Igcineni uzogcina igqokile yona. Alibonge igama lika Jesu. Lethi la sebefake ingubo enjani? Emhlophe. Ecolekile. Alibonge igama lika Jesu. Bethi worthy is the Lamb. Wobani lapha? Yilabantu abamkela insindiso. Yilabantu abamamela uJesu njengenkosi nomsindisi. Indaba yomuntu ayipheleli la emhlabeni. Sisazoma one day phambi kwesihlalo sobukhosi. Noma ngathi uJesu akunandaba naye, noma ngathi uJesu akayona inkosi yami, but egcineni kwako konke khona bombona bamvuma kodwa bangangeni ekuphileni ophakade ngenxa babembalekelile. Anithi amen kulo ndawo. So are we clear on that one? So all nations, all tribes, all languages, all people, uNkulunkulu ufuna benze njani? Basindiswe. They must be saved. So lento ukuthi wena ekhaya akafuneka umuntu osindisiwe, uNkulunkulu ufuna ukuqopha umlando ngawe. Vuma usindiswe and see what God is going to do in that family through you. Alibonge igama lika Jesu. Number 2, who must be saved? Labo abazibona beyizoni nabaziwa njengezoni, God wants them to be saved. Go to Luke chapter 5. Go to Luke chapter 5. Something beautiful there. uNkulunkulu ufuna kusindiswe nalabantu thina esingababoni befanelekile ukuthi basindiswe. Nalaba thina esingababoni umusa kaNkulunkulu ukuthi ubanele. Angani banikhona bazalwane? Nalaba abazazi ukuthi bona bayizoni. Usikhona umuntu ongasindiswa ngoba ethi engiyazizwa le indaba ezinhle kangaka kodwa sengimoshe kakhulu. Owamuzwa umuntu ethi ayi sengimoshe kakhulu angisale sengiyeka senginje. Angani manikhona bazalwane? Kunabantu asebeyilahle baze bathi ayi kwaNkulunkulu uNkulunkulu sengimphoxe kakhulu angisale nje sengisurrender ngiqhubeke ngiphile lempilo. It's too late to change. The devil is a liar. Kunabantu asebekwamkelile uthi uyalizwa iqiniso liyamthinta uyathinteka kodwa useqinisela inhliziyo ukuthi sengone too much. Number 2, abantu sebengazela izinto eziningi sengimoshe kakhulu angcono kusale sengihlala nginje. Buka la Luke chapter 5 verse number 27. Read the Bible. After these things he went out and he saw a tax collector named Levi sitting at the tax office, and he said to him, follow me. Ushokban, Levi, who was a tax collector, like who? Like Zacchaeus. Yes. Read the Bible. So he left all, rose up, and followed him. So this guy who Levi, or a tax collector, now was sharonke walandelu Jesu. Then Levi gave a great feast in his own house. Gave him a great feast in his own house. Washaya manje umcimbi. Feast wadeka amatafula. Udekela uJesu. Umuntu lo oyisoni. Umuntu lo ongafunwa. Angani manikhona bazalwane? Udekela uJesu ifeast ukuthi Jesu asidle. Naka amatafula manje ngiwadekile. Wawadeka amatafula ngoba siyabadinga nabantu abazodeka amatafula. Akenithi amen kulo ndawo. And there was a great number of tax collectors and others who sat down with them, which means uJesu wama nabafundi bakhe. So nemambana le yabiza ama colleagues abanye tax collectors wababiza kuzodliwa noJesu. Awungangani mina ngizweni bazalwane. So mawubuka la uyabona ukuthi ama tax collectors abantu babengawathandi kahle. Ayinomoya okuroba. Ayuze mhlawumbe abantu ngendlela ethize. So abantu nje abaningi babengawafuna ama tax collectors. So lo wabiza bonke connection wakhe asebenza nabo ama colleagues akhe. Zabuya kuyadliwa ba hoste uJesu. Buka ke the very interesting story.
And there was a great number of tax collectors and others who sat down with them. And their scribes and Pharisees complained against his disciples, saying, why do you eat and drink with tax collectors and sinners? Ba complain manje ababhali nabafarisi. Bathi nina ngoba ningcwele noJesu wenu lo, nishumayela ivangeli lenhlazeko nele holiness. Kwenzeka kanjani sinithole senihlezi nezoni? These tax collectors ba complainer. They are disapproving uJesu ngesenzo sakhe nabafundi bakhe. Read the Bible, and Jesus answered, or what do you eat with tax collectors and sinners? And Jesus answered and said to them, those who are well have no need of a physician. In other words, laba bangaguli abamdingi udokotela. UJesu ngize kulaba ngoba bafana nabantu abagulayo abadinga udokotela. Awangazi noma nikhona nibazalwane. uJesu ukhuluma nezoni ngoba kusho ukuthi isono sifana nesifo. Awunikhona nibazalwane. So izwi likaNkulunkulu lifana nemedication ezolapha isifo. Mani khona nithi amen. Yingakho mase uyazi lento uyoyeka ukuthi ufuna ibandla labantu abangcwele. Ngoba ngeke ulinuke. Bangcwele ngoku standard sika Jesu. Abanye babo basabhizi fanele badla i-medication. For the moment bangayidli medication kuzokonakala. That's why they must eat this medication. No masebe khona esibhedlela mina ngake ngagula. I was doing standard 9 years ago. Ngabona umhlola mina. Kufa umuntu esibhedlela. Kanti ebeshaye ngathi ngaleso sikhathi babengakabi strict kakhulu honest. Babengakabi strict kakhulu honest ukuthi bakudlise amaphilisi babothi uyawadla kanje. Babekunika nje. Kwathola indoda isifile. Kanti indoda ibinikeza medication kodwa ingayidli ifaka phansi komcamelo. Yashona indoda. Mase kuthiwa kuyaqoqwa amashiti, nqwaba amaphilisi, ashuthe kwindawo ezihlukahlukene, nangaphansi kwemcamelo, nangaphansi kwamatrasi. Iyanikwa imedication kodwa injani yona ayidli. Sinabantu abakhona emabandleni banikwa imedication abayidli. Uzuxakeke waye ngashintshi, hayi ungangiblame mina, ngiyakhipha imedication. Eyizwi laNkulunkulu abayidli abantu. So akushiya ukuthi fika usuphilile. uJesu ngiza kubona laba njengoba ngikulaba nje yingoba badinga imedication. Anikhona nibazalwane. Ogulayo yena odinga udokotela. In other words, mawuhlushwa isono wena odinga uJesu. Wena ozazi ukuthi uyisihluleki. You are the one who needs the savior because you cannot save yourself. He is the one who is able to save you ngamandla akhe. Wena iza kuye. Abese kunika medication. Mawuyidla kahle medication ezokusebenza. Medication mawuyidla uyitshela ukuthi ayishone kuphi. Ilungiseni. Uyayifaka nje ngendlela yakho uphuza amanzi akhona. Makuthiwa qala ufaka ukudla qala bese uphuza yona. Wenze njalo wena. Yona iyagudukuza iyofuna ukuthi konakele kuphi ilungise. Umbona umuntu kade efika enenkinga yotshwala azothi sengiyanyanya landa ngisayifuni semsebenzi ilizwi. Mina ngizobazalwane. Omnye afike kade ejola azaquleke. Azagcina sedidekile. Abona ukuthi yazi le it's a lower class life. I can no longer live this life. There is a better life. Because my body is the temple of the Holy Spirit. Aphume kulesi sito somtsholo. Lifikile ke manje ivangeli. Awuyangizwa nibazalwane. Kade kuhlase ngabazi nabazali bakho ukuthi bayini. Lifike ivangeli limfundisa inhlonipho nentobeko. Nikhona nibazalwane. Limfice kade egqoka iziketi zo 3 cm ezingaka. 3 cm kuphela ufuna iattention. Ulambele iattention. Lifike ivangeli. Abona ukuthi lento ayisangifanele inabani nabazi bayo hayi mina manje. Ngoba khona lempilo eqalile kimi. Ngiyangizwa nibazalwane bami. Ushintsho ngoba phela mase lifikile ivangeli alikwazi ungakushintsha. Mawulizwe kahle linamandla. Linamandla ukukushintsha. It will change your life. That's why we are preaching it. It's the only hope to change nations. Noma ngafaka amajele abe mangana namajele akwazi ukushintsha abantu. That is why ugebengu obuningi busemajele bengaphakathi. Because it's Jesus who can change umuntu. Angani manikhona nibazalwane.
hayi amaketanga lawo noma ungawafakela inyaweni wafakela ngeke amshintshe ashintshe ukuthi uboshiwe lutho ngoba isono singaphakathi so sidinga uJesu izwi likaNkulunkulu lishintshe umonakalo ongaphakathi ngoba ubophi ngaphandle kodwa ingaphakathi alikwazi ukulibopha la kusuka khona umonakalo so uJesu okwazi ukarresta amademoni abamba umphefumulo womuntu amenza besigqila sasona mani khona nothi amen esontweni so baya complain ake usethi kuJesu ke I have not come to all the righteous to call the righteous but sinners to repent uJesu angizile kwabalungile so wena usibona ungafanelekile wena usibona ungalungile wena othi nasengibhede kakhulu angani mani khona nibazalwane wakwasindiswa insizwa kade ubathanda osisi uzwe complain abantu bethu yesontweni uyobaqeda wema awema hey ake ngipheni inamba kaZulu ngimtshela ukuthi akagade kanti umuntu usephenduke ngempela njalo enye intombazana iphenduke kanti biyaziwa kuthiwa ha nitshela umfundisi nikade umfundisi nimkade lo asisa kadlali alibonga igama lika Jesu yes why ngoba abantu besuke bekwazela uJesu ukuthi wena konjalo wena ke nawo ozazi ukuthi mina similo sami nje siyaxeka uthi uJesu ke uze kuwe wena ozazi ukuthi uxekelwa isimilo uyena ongakwazi ukushintsha isimilo sakho kwashenye insizwa ngihlangana nayo somewhere yathi babuZulu noma bangawagxeka bathina abantu lamabandla afana nawakho nelakho noma beligxeka kodwa there is one thing angazi into eziningi ngebandla lakho uthi kodwa kunosiso lapha ebandleni lakho uthi ngiyamazwa enjani uthi ngiyamazi babuZulu engakeze esontweni lakho uthi ngiyamazwa enjani uthi kodwa ngenxa yakhe yedwa ngiyakuvuma ukuthi wakwazi ukushintsha loya wathi ngenxa lo muntu oyedwa nje ngiyakuvuma babuZulu ngithi ayiqhubeke yenze lento yakhe iyasebenza yenze lento yakhe amandla evangeli umuntu othe afike eyisigqila sesona lifike ivangeli umjovo wezwi likaNkulunkulu umsebenze kuphela iappetite yezinto ezwrong qala iappetite yezinto ezintsha so don't blame me for those who are not living right abayidli medication bayithola bangayidli ngoba imedication mawunikezwe yona uyayigwinya awuthatha medication uyibeke eyogwinywa eyokudliwa nikhona nibazalwane ngoba sinenkinga yabantu abasijaja ngale baba izehluleki babayekele baba right uma unjalo ufana nomuntu othi uma ubona imoto kaMercedes ishayekile uthi angisawufuna uMercedes angufuna uMercedes zibe zikhona ezinye zakaMercedes engashayekile uvumela usathana ukuthi akurobhe ngalabo abahluleka endleleni bebe khona abanye abangahluleki ngizothi hlubulunda noma kunjalo hlubulunda ngisho kunjalo ngoba khona abantu abahlezi abathi ngeke ngisindiswe usibani bani besaya enkonzweni bebe banje no ukugula kwabo kuningi kakhulu dinga moya amaphilisi kunokugula okunye okuze kuthiwa lokhu sekufuneka ispecialist abanye sebedinga ama-specialist that's why sibes invite ezinye ingceku sizothi ake nize nani nizosha nami galela zaphukela ake nize nani madoda nizogalela ngoba umuntu likhulu umuntu sangishumele ngajuluka ngashintsha wonke amasudi umuntu still ulikhulu nje oh haleluya khulu umuntu kodwa uNkulunkulu ngomsa wakhe nangizwa nibazalwane ngomsa wakhe ngithi ngiyamzama nami ngala uyaphunya ngithi ngiyamzama ngalaphunya ifika enye inceke ifike lishaya ikhanda ithi qaqa athi uyazi ngezwa ke namhlanje aphenduke alibonge igama lika Jesu so ivangeli linjani linjalo so ke nalo okuthiwa mubi nayo zazi ukuthi mubi nalo abantu bakwakhuluma igroup yabantu la kwathi ayisoni lesi uhambelani nalesoni hayi mina ngizohamba nawe mfethu ungasabi hayi mina ngizohamba nawe njoba ngila ngizokulanda hayi ungizwile na ngizohamba nawe mina ngiyalithemba lelizwi
ukuthi mawunginikeze nje ithuba lokuthi ngikunike le medication, I trust this medication, it will work on you. It will work on you. Alibonge igama lika Jesu. Who must be saved? Nalo ethu ubalungile, naye fanele kasindiswe naye. Imsindisa kuyona laba kuthiwa izoni ezimbi nezaziwela kuthiwa laba izikhohlakali izoni lezi. No. No balungile kumele basindiswe. Go Isaiah 46, Isaiah 64. Isaiah 64. Verse number 6. Isaiah 64. Verse number 6. So kukhona abantu nje abalunga ngokwemvelo. Futhi laba abathulayo kuze kuthiwa yimvu yenkosi. Awukazi umuzwe esukela umuntu, awukazi umuzwe ethuka umuntu, akakhulumeli naphezulu akathethisa umuntu, ubalungile nje. Ogcina ungasawazi nokuhlukanisa phakathi kokulunga nokuthothobala ukuthi oyesiphi. It's either uthotho noma ubalungile. Gcina usudidekile ukuthi uthotho noma ubalungile. So nayeke lo singamazi noma ukuthula kwakho kokuthithiza noma kokuthobeka naye uyamdinga uJesu. Noma kuthiwa asimazeli isono, asimaze thuka umuntu, asimaze thatha indoda yomuntu, asimazi enza noma abe yini, naye ukulunga kwakhe akuphelele uma kungezanga ngoJesu. Kumele naye asindiswe amdinga uJesu. Ngoba kukhona labantu abavela bathi azathi mina ngcono kabi ngidlula abaye esontweni. Hayi phela laba abasesontweni basadla medication. Basasetshenzwa. Baphuma kude phela. Alibonke igama lika Jesu. Hayi baphuma kude, fanele basetshenzwe. Manje verse yena wavele wazalwa nje. Kwakhiwa amagate kwathiwa la ekhaya ngo5 wonke umuntu la. Akana experience yezinto zangaphandle. Angani mina ngizwa nibazalwane. Mawuthi umphonza ngala akana iprofile yasemjolweni, uthi umphonza ngala akana profile yasematavern yasemaclubini. Iprofile yakhe inhle nje, iclean. Ani khona bazalwane. Isikole iso mhlawumbe nesonto mhlawumbe ngabi khona. Kodwa nje isikole nasekhaya nencwadi ilo mpilo nje. You see, manje ade mebuka laba ya athi ha. Uyazi mina ngingcono ngidlula umuntu esontweni. Uyazi leyo excuses wakale mnandi kanjani? Athi mina ngingcono ngidlula umuntu esontweni. Why? Ngoba ukhule by nature esurroundwe ukulunga kwemvelo yasekhaya. Etshela ukuthi intombazane iphatha kanje, intombi ihlala ngani ngentombi, walalela wahlala ngani ngentombi. So ke manje athi mebuka wena unezingane eziwu2 kuthiwa yiza kuJesu. Athi engathi uJesu walaba abanezingane eziwu2 nga3, mina ngisayintombi into angimdingi uJesu. Lalela. Noma ngathiwa umuntu uzelwe wa protectwa ngayo yonke indlela ukuthi angahlangani nobubi besono. Angaphuza angabhema angaqamba imanga angenzi yonke lento esithi isono. Akhula azabe mdala ukuthi akaze enze isono. Ebese yafa kungekho isono esingashiwo ngaye sisaziyo. Kodwa emehlweni kaNkuluNkulu uma engazalwanga kabusha uyisoni. Awusoni isoni ngoba wenza isono. Uyisoni ngoba uzelwe ngembewu yesono. Until uthola imbewu kaKristu, until uzalwe kabusha, noma ungalunga kangakanani singekho isono othi uyazenza, kodwa still in the eyes of God you are still a sinner. That's what people don't understand. That is why makuthiwa ulungile, akusho ukuthi ulungile ngoba usu perfect. Kuthi ulungile ngoba kuthatha uKristu ukulunga kwakhe kwanikezwa wena. Lo nje bathi uyisoni, akasona isoni ngoba enza isono. Uyisoni ngoba usazelwe kanye ngembewu nesono. So fanele azalwe ngembewu yezwi ukuze abe olungile. Nali verse la. Isaiah 64 verse number 6. But you are all like an unclean thing, and all our righteousnesses
are like filthy rags. Amamazi konke ukulunga kwethu uma kungakona lokho kuvela ngokuthi sikholwe kuKristu. Lithi iBhayibheli kufana nezidwedwe enjani ezibolile. Noma mntaka mabanga ngcwaba kuthiwa lengane bengasukela imuntu. Lengane ebeyithulela. Lengane ebeyihlonipha. Lengane azange isizalela izingane zangaphandle engahlawulwanga. Uyayizwa iprofile yalo muntu inhle kanjani? Lengane ibihlala la endlini yazi isikole. Uyabona ukuthi ngokweprofile yabantu ngokweprofile yakhe lengane fanele ivele kunyuka izitebhisi kwehla izitebhisi manje. Ivele inyuka yezulwini ingahambi nangebhokisi. Nyuke lengane yezulwini. Ngoba ayiki into engashiwo ngaye embi. Angani mani khona wazalwane. Uzukhathanise nalaba abebekholwa genuine libawa abahluleka endleleni. Kuthiwa le ayikazi iquleke nakanye isikhulelwelo le. Bese kubhekwa le ekeyawa enkonzweni. Angani manje bayitshatsha ngokwamehlo enyama. Iwile yakhulelwa kodwa athi inkosi restore me. Yaphenduka yaqhubeka. So emehlweni abantu isele le ngane njengengane ebhedile. Le isele njengengane elungile. Makuthiwa akujajwe kuzothiwa iyabheda yakhulelwa ikholo. Le bingakholwa kuzokuthiwa yini oyoyikhonza. Ngoba bacabanga ukuthi ikhonza izoni. Kodwa nalabo kuthiwa obalungile nawo bamdinga uJesu ngoba ukulunga kwabo akuphelele. Kungezi ngokukholwa uKristu. Phendula namhlanje ukuthi ubani ofuna kasindiswe. Alibonge igama lika Jesu. Okwesingaki lokho ngizokutshela kona manje? Okwesifo manje lo ngizokutshela kona. Ubani okumele asindiswe? Nalaba abampofu abathi anginayo ingubo yokuya esontweni. Anginayo imali yokunikela mase kuthiwa kuyanikelwa. Kula mabandla kufuna imali. Angikwazi ukuyokhonza inkosi ngoba ngimpofu ngixakekile. Nawe ke uyabona kulobo mpofu bakho fanele usindiswe. Nikhona abazalwane? Kumele wenze njani? Kulobo buni bumpofu bakho. Hamba kumahubo 113. Psalms 113. Funa ibambe lento engitshela yona namhlanje. Ngoba izokusiza. Izovala wonke lama excuses onawo why kumele ungasindiswa. Batshele nabangani bakho bayibuke na ku Facebook. Buku verse number 7 wakhona. Verse number 7 wakhona lithi he raises the poor out of the dust and he lifts the needy out of the ash heap that he may seat him with princes and with the princes of his people. Alibonge igama lenkosi. Uyamphakamisa, uyamvusa ompofu emkhipha kuphi khona othulini. He raises the poor from the dust. uNkulunkulu interested nakulabo abampofu abangelutho. Angani mani khona nibazalwane? Ngazi ukuthi leli bandla leli usikhona amabandla athi uNkulunkulu mase waphakamisile kuthiwa amabandla ezigwili. Athi umuntu eyangikwazi ukuya kulela bandla nginamoto. Angikwazi ukuya kulela bandla anginawo amasuti. Angikwazi kulela bandla zonke izizathu lesathana akunikeza zona. Ukubalekisela endaweni lapho khona uNkulunkulu azokurayisa khona. Lithi he raises the poor from the dust. Ungizwile mzalwane wami? He raises the poor from the dust. Uma ufunda uLuke chapter 4 asikijimi. uLuke chapter 4. Luke chapter 4. Konke ufuna uyibambe lapha. Ubone ukuthi uJesu urelevant kangakanani empilweni yakho. Verse number 18. Jesus is saying, the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach the gospel to the poor. Moya wenkosi uphezu kwami ungigcobile uba ngishumayele ivangeli kwabampofu. Hayi ngoba abacebile bengafunwa. Unyi isho yabampofu icritical. Awungani mina ngizwe nibazalwane. Mningi nje umsebenzi ekudwa kwenziwe kubona. Ngoba abantu abampofu abokuqala abantu abafragile bayashesha ukuzwela. Umuntu ompofu nje uyashesha ukuzwela, umuntu ongenamali uyashesha ukuzwela. Makuthiwa sikhuluma ngemali vela imali nje. Angani mani khona nibazalwane. Umuntu ompofu kusho ukumshintsha ukuthi ngicela usuku umhlale lapha la ndawo kenza ukuthi anginamali that's why ngishintshisa isitulo. Uyashesha ukulimala nje umuntu ompofu. Umuntu ompofu unenkinga ye inferior complex abaningi bayo.
banomoya wokuzi-undermine, banokuba fragile. Ngaso sonke isikhathi yonke into ngoba kungenamali. Konke ngoba kungenamali. So iyabalimala, bahlale belimala njalo nje, balimala njalo. Amasonto la kuvamisile ukulimala abantu abanemali, kulimala abantu abanamali. Ibona bakhubeka lula. Number 2, abantu abampofu bakholela ukuthi abafunwa. Angani manikhona bazalwane. And lento yabo khona ukuthi abafunwa baze bakhona nokuNkulunkulu akabafundi. That's why bexakile ngoba uNkulunkulu abafuni. So ba fragile kakhulu. So yingakho nje uJesu ugijimela uaddressa bona kuqala ngoba mkhulu umonakalo ufuna ukulungiswa kubona. So the Spirit of God is anointed to preach the gospel to the poor. Why? Because he wants to change them. Abakhiphe kwi-poverty. Angani manikhona bazalwane. Abakhiphe kwi-poverty. Ngoba bazolambisa kanjani ivangeli bebanjwe i-poverty? Ngoba uthe uJesu abamba izwe lonke. Uma bengenamali ngeke bakwazi ukutshela ngisho Chapstin. Ngisho nala kasiyaholo ngeke bakwazi besuka lapha kaphi. Ngoba njengoba ngila ngikhipha imali ukuze ngibe la. So uJesu fanele ayi-address lento yompofu. Ngoba ngeke ushumayele evangeli emhlabeni njengoba seku-TV nje imali. Manje mayingeke imali lento lomyalezo sinikwe kwona uzoma. So uJesu fanele asikhiphe empofini. Ngoba lento yakhe ngeke ihambe ngoba ukuze ihambe it takes money. Njobe khanya nje lamalambi imali ama-1000. Lo mbhobho ama-1000. Anikhona bazalwane? Ayibona ikhona bazalwane? Bengeke kulunga ngifika ngigqoka ungiyasebenza la no waste ngizoshumayisa wena. Befike ngilithole leli bhantshi ukuze ungilalele. Hayibo ngiyashumayela bakwethu. Cabanga ngikhuluma ngoJesu omkhulu ophilayo. Nomuhle nokhazimulayo mina ngingakhazimuli. Kube yimina uma phambi kwakho ngidabukise kodwa ngizokhuluma indaba ezinhle. Ngithi uzokuzama mina engangizamile. Ayibalance le. Fana nami ngiqhamuka na ubodlo umuntu uzanyiwe bakwethu. Usho lento yangisebenzela. So yikholweke ngoba iyangisebenzela. Angisho ukuthi omunye oqhamuke engazamekile ungamlaleli. Ngoba nakhona usathana ngagropha lalela. uNkulunkulu emathumela umuntu kuwena omlalela noma ngabunani noma kana lutho noma unento omlalela ngoba indaba ihlupha la makufika umfundi so right usumbotha use right lo ebese kukhuluma bese uthi usho kahle ngoba yena use right mina ngixake kakhulu lento yakhe ngeke ngisebenzele usho ngoba use right makufika oxakekile ezokushumayeza uthi awubuke lo buka lo uzongitshela ngoNkulunkulu omkhulu kwayena exakekela uma lo nkulunkulu akamsebenzela akaqala zame yena uSathane sekunikeza isizathu ukuthi one makuzo right awufuna ukumlalela kuzoxakeke njengawe kwilevel yakho awufuna ukumlalela so wonke othunywa uNkulunkulu noma uzu right noma uzexakekile mlalele ngoba akasikhulumeli yena ukhulumela lo mthumile ngoba nami njengoba ungibona ngiqhamuka senginje angiqalanga ukushumayela nginje khona la ngangilifaka khona ibhantshi dingasathandi ngoba ngivalile ukuthi leli bhlukwe eligqokile linamabala awu2 khona la iseliphuphe khona so ibhantshi fanele noma lisisa kanjani ilanga ngiligqoke ngoba akufuneki ubonakala ukuthi lo muntu okushumayezayo ibhlukwe lakhe lilamakhala awu2 ngaqala ukulishumayela lelizwi xakekile la ngisebenzela so nawe lilalela uxakekile lizokusebenzela ushunyezwe lona uxakekile lizokusebenzela ngoba nje uthi umoya wenkosi ungigcobile uba ngishubela ivangelo kwamampofu ngoba fanele egcineni bathi bekhishwe ezonweni baphinde bakhishwe nasempofini bangahlali khona empofini nikhona nibazalwane mthandazo umuntu ompofu nomthandazo umuntu oright awufani umuntu oxakekile hlala baba give me Lord, I told Lord, you are so good, you are wonderful, you are glorious. Funa ukushintsha ngisho umthandazo wakho uJesu. Nikhona bazalwane? That is why at 2 Corinthians ungawuvula. Kuze ungayitshela ukuthi ngiyagropha. 2 Corinthians chapter 8 verse number 9. Therefore we know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was what? Though he was rich, but he was made poor, so that by his
what? Poverty, we may be made rich. Kuze ngoba umpofu bakhe senze njani? Sicetshiswe. Yingakho-ke nje abanye ubazwa bekhuluma bathi uJesu wayehamba apha ngeRolls Royce. Lalela la uJesu wagibela idonke elisha. Lela donke elisha ngaleso sikhathi kwakuyiRolls Royce yesikhathi. Abafundisi banamhlanje bagibela imoto. uJesu wagibela apha imoto. Lalela la wena. Awume kancane. Yimanje kancane. Lezi imoto ziyasiza ukuthi sigijime soshumayela ivangeli. Ngangibatshela abazali ngithi ukuba ngihamba ngethezi ngabe eLovo angifiki inhlobo. Mangisuka la kaMashu ngiya eLovo kuba ngihamba ngethezi. Kungangithatha 1.5 hour ngafika inkonzo seyiphelile. Ngisizwe le moto engihamba ngayo. Yingakho kufanele ngehli la ngiqhubeke ngilo ngigibele eziyaphezulu. Whether uyathanda uthanda. Kodwa kuzosiza wena ukuthi ngifikele ngishumayele kuwena. Njoba sazohamba zishoshumala amahholo angeke sihambe ngemoto. Nala isontweni ngirelease imoto ezintsha ngegama lika Jesu. New cars. Kuthi mase siyoshaya imvuselelo empangeni noma ikuphi. Sivele nje 45 minutes siyangena manje. Anikhona nibazalwane. Mawona imali uyafukuza. Uyafukuza. Uma ndawonye ukitha ndawonye noJesu wakho. Owazi uyaphambili. Lithi iBhayibheli money answers all things. Uma uJesu afuna ukusolve 80% wama problems akho uzokunika imali. U20% okudila notikoloshe nayo yonke imoya amaphupho amabi nayo yonke nokuthakatha 20% lo 80% money. Mawungafuna ukushezwa ngemali usenkingeni. Alibonge igama lika Jesu. Lithi iBhayibheli though he was what? Rich, but wenze wabampofu ngenxa yethu ukuze ngobumpofu bakhe siqetshiswe. So in the mind of God, as a letinsindiso kuwena yokuthethelwa kwesono, also he also paid the price ngokuthi afike emhlabeni ahambe njengompofu aphile njengompofu emhlabeni ukuze wena wenze njani uqetshiswe. So I don't believe in poverty. Now you know the pastor you are following. Before ungijoyine wazi ukuthi angikholelwa kwipoverty. It doesn't glorify God. Ayikusondeze ikusondeze eduze kaNkulunkulu kodwa ixabanisa noNkulunkulu. Ixabanise nanabantu balethi iBhayibheli uma umpofu balekela ngisho nayihlobo zakho nabangani bakubalekela. Mawusu right la uba nabangani abaningi bonke abantu baclaim kuba abangani bakho. Mawuxakekile umpofu, mawuxakekile nomcimbi umpofu uhamba uzuze ngisho kumashonisa. Uzama ukwenza umcimbi wakho ukuthi ube impumelelo. But mawu right, kuqhamuka abantu bathi ngizokuphekisa ngokuthi lithi iBhayibheli uma unokuncane kuthathwa naloko okuncane onakho. Kodwa uma unako kulethwa kuvame. Ungizwile yini na? Abantu abasponsorishwa ngeemoto, abantu abanemali ukuyithenga imoto. Abantu abakhokhayo ebholeni laba abanganamali. Abanemali bangeniswa mahala ebholeni, banikezwa amathikithi. VIP ticket laba abanemali labo. Laba abangafford. Baze badla ifinger lunch wena njengoba ufika ufuna uhlezi lapha extra strong. Uhlezi extra strong wena. Ukhokhile, fanele kufune nokudla khona la. Yena akakhokhanga, uhlezi kahle, unikezwa lelo ukhetha yonke into. Kuthiwa say. Money will make your life to be better. Mawungena mali udelelo na ingane zakho. Mungawazi amandla mali. Angixabani namathezi. Angixabani na. Kodwa hamba ufika upaka ithezi lapha. Ngisho kuma security ufika upaka ithezi. Bese uqhamuka ngeRange Rover. Uzobona bazokwenza njani. Uzothi uma upaka iRange Rover noma umncane uzothi wase. Awukene bona hey ndoda uyakuphi? Hey. Hey ndoda. Hey musukupaka lapha. Hamba eduze lapha eHilton, hamba lapha eduze eHilton. Kunemoto eziqhamukiswa. Laba ama security lapha eHilton akudlulisa ngokukhulu ukushesha.
Mawuqhama ngenkulu nomzama hayi ungaphaka khona la. Uhlobisa ihotela lapho ungaphaka khona la. Impilo injalo so poverty akufuneka uyithande. Angiyangizwani bazalwane. Ungayijwayeza ngisho uxake kuloko manje ungayifundi nje. Akufuneka uassociate nayo, akufuneka uyiembrace. It's not the will of God for you. Amen. Hotelona ngisho ingane zakho. Ngisho makhelwane. Bokudalela nje. Alibonga igama lika Jesu. Hayi ukuthi yini? Ngenxa yepoverty bakudelele nje. Uyabona musu right. Ngisho kuthiwa wena ukabi right, kodwa uzalwa yilabo aba right. Kuthiwa ingane kaSibani bani le. Uyabona ukuthi le nto ukuthi isebenza kanjani? Wena ukabi right wena. Kodwa ngenxa ukuthi uphuma. Awuyangizwa yini na? Kufana nomfundisi wakho uma senegama. Meke wathi ngiphuma ku MM kuthiwa uthithwe kahle. Hayi ngani ngenxa yegama. Kuneyindawo engithithwa khona kahle ngenxa ka spiritual father wami. Hayi ngoba mina nginto etheni kodwa ngenxa spiritual father ngithithwe kahle. Ngoba kuyona indoda yepoverty. Awunangizwa nibazalwane. So, you understand that ukuthi noma umpofu igospel now it's relevant for you ukuthi uzokushintsha upgrade. Ingakhiphi kuphela esonweni, ikhiphe nasempofini. Leli Bible ukuhlakanipha komuntu ompofu kuyadelelwa. Noma ungahlakanipha kangakanani, kodwa leli Bible mawumpofu nje, ukuhlakanipha kwakho kuyadelelwa lithi namazwi akho akazwakali. Wabona ama-millionaire nama-billionaire shayitoyitoyi. You will never see them. Because bebekhuluma kuyazwakala. Abampofu fanele bazibaphume bashayitoyitoyi baba ama-1000 bagcwala umgaqo. Still uhulumeni angabezwa. Ngoba lithi iBhayibheli mawumpofu ngisho ukukhuluma kwakhe akuzwakali. Kuthiwa bathini? Nisho sifuna lokhu kuthiwa sobuye sibabone. Fanele nize ngene emgaqweni nijuluke nimemeza kuze kusha amaphimbo kube buhlungu inyawo. Nizama ukuthi anizwe akanizwa. Hayi ukuthi ama-billionaire nama-millionaire awanazi idingo. Kodwa ahambiza wehulumeni ozasoxoxa la. Bangene boardroom ngo-8 ebusuku. Baxoxe baphuma ngo-3 ekseni kuvunyelwane. Kuthiwa hayi naku. Wena ufuna ukubonga abantu. Uzushaye nalabo abangafuni ukuya kwitoyitoyi. Ubabize ngamagundala oba nifuna ukuzwakala. Shaba ngoba yabona asiphelele. Fanele sizwakale sibe baningi. Sifuna sibe baningi uzizwakale. Nakhona noma senimemezile kube kuthiwa hayi sobuye siyibone lento. Ngizama ukuvezela ukuthi ipoverty imbi kangakanani. So yingakho noJesu efuna ukukhulula kuyona. Ngoba nawe ngeke ukwazi ngisho ukumsebenzela uJesu mawumpofu. Awukwazi ngisho ukumsebenzela uJesu. Njoba ngisho ukusebenzela uJesu kubiza imali. Hayi into mina nje ukushumayeza umuntu ongenalutho. Ebese ethi anginaso isinkwa umnikeze isinkwa. Cabanga usumshumayezile ethi anginaso isinkwa uthi nami ngibona anginaso isinkwa. Ayibona ikhona. Ngeqa amagula angani uma ngube ngibuye kahle ngifuna ukuthi ungaphindi ungikhohlwe nje empilweni yakho. Noma abawulandelanga kodwa uthi nje khona umfundisi wafika ethi MM Zulu. What? Ungaphindi ungikhohlwe. So wonke umuntu okushumayeza ipoverty mbalekele. Akakisi kwi destiny uNkulunkulu akisa kuyona. I'm not promising you to be a millionaire or billionaire or whatever, but I'm saying where you are, ngeke uhlangane noJesu and remain the same. I know. Nikhona bazalwane. Number 5. Even the rich, they still need the gospel. Luke 19 sawufunda. Nalabo abacebile bangacabanga ukuthi kuba benayo yonke into abanayo bamdinga uJesu. Why uJesu angenisa kaLazaro? I mean kaZakhewu. Izakhe salifunda iBhayibheli kuLuke 19 ukuthi uZakhewu lithi iBhayibheli was a rich man, wayecebile. Nikhona bazalwane. Wayecebile. Oh Peter laba babizwa uJesu bedoba, fishermen, they were not poor men. Babecebile. Nikhona bazalwane.
in the book of Acts babe nemhlaba bekwazi ukudayisa imizi bekwazi ukudayisa ama-lands banikele ngemali esontweni nikhona nibazalwane. So even those who are rich, the gospel is relevant for them. They need to be saved. Bangacabanga ukuthi ivangeli labampofu. Nikhona nibazalwane bami. Injalo nje le ndaba. Ayijiki injalo nje. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Number 1 manje 6. Nalaba sebeshayekile empilweni. Yabona laba sebeshayekile sebecabanga nokuyibulala. Abangasazi ukuthi benzeni bahlanganisa inani. Labo who have lost hope. Laba balahlekelwa yiyo yonke into empilweni. Laba babonga nje ukuthi ilanga lishonile namhlanje besaphila. Impilo bakhandlile abaphundla. Nikhona nibazalwane. Nabo noma bethi makuthiwa kukhulunywa ngobuhle baNkulunkulu bathi ayike into engakhombisa yona mina ngobuhle baNkulunkulu. Nalabo they need to be saved. uJesu bengekaze asho kuMatthew 11 verse 28 athi nina nonke nikhathele nensindwa izani kimi ngizoniphumuza. Ngoba khulunywa ngomuntu la okhathele impilo sayimshayile ugqilazwe izinto eziningi ezahlukahlukene sekhathele manje ufuna ukuphuma ezintweni akuphumeki sekhathele ngisho ukuphila impela kuba kuya ngaye ngabe uyayibulala noma commit suicide ngoba bonke abantu abazibulalayo ingenxa ukuthi imphefumulo yabo isuka ithwele igqilazekile. Thina sibabona behamba bengaphethe lutho kodwa bathwele bagqilazekile. They need the savior. Noma ngabe isiphi isizathu sokuthi ugqilazekile noma walahlwa indoda noma wareshwa noma wantshotshelwa wadilizwa ibhizinisi lakhe bakuropa whatever way yobuhlungu wadlula kubona empilweni noma walahlwa ubaba noma walahlwa uma izinto zangakambela kahle wangaba nayo imali yokuya esikoleni wangaba nalutho uthi uyabheka manje uthi awunalutho nawe uJesu relevant. Noma sewakhohlwa uthi boboke abafana la kube abafana vele bekhohlisana ufuthi uyabona lo ngimtholile ayishem uhlukile udifferent uyabona mhla usukhulela ukuthi bayafana qhamu komunye futhi uthi uyabona lo yangangithi udifferent kodwa uyabona lona udifferent ngempela lo siyabona loya wayivela angifikele no chicken licken lo ungisa ka spare ngcono kunalo wangilethela uchicken licken lo ngihlala naye ka spare. It's a matter of time until we realize bafana njengegama labo bayangizwa abantu kamashu. Number 1 manje 7. Nalo week khona umuntu oyabazi ubuthakathaka bakhe athi ngiyamthanda uJesu kodwa ngiyazazi ngeke ngilunge mina. Uyibona lento la athi umuntu ngiyayithanda impela lento kodwa mina ngiyazazi ngeke ngize ngilunge ngoba usezi-acceptile ukuthi ngobuthakathaka ukuhluleka kwakhe kwenyama yakhe uyazi ukuthi inyama yakhe iyamhlula. Nawe ngifuna ukutshela ukuthi uJesu nawe ukulungele ukukusindisa. Baba Zulu ithatha lento oyishoyo na hamba Isaiah 40 verse number 29. Isaiah 40 verse number 29. Uyabona namhlanje ungasindiswanga ungasindiswanga namhlanje angazi ukuthi siphi isizathu uzomnikeza sona sokuthi ungasindiswa. Mangiphuma la ngifuna ukunika isizathu sokuthi why ungasindiswanga namhlanje ngoba njengoba ngishumayela ngiqeda zonke izizathu zakho zokuthi ungasindiswa. Hayi umuntu engikhulume naye la engamthinti lento ungadlali ngami wena la ngisengijuluke kabi manje phenduka wena buka lithini iBhayibheli. He gives power to the weak. So ngenze ukuthi ulawuthi ngingobuthakathaka kunabo bonke. Babuzulakazi ngiyayithanda lento ensindiso yinhle ngiyayithanda ngiyizwile kodwa inkinga yami ngiyazazi ngisehluleki ngisaba ukuthi ngizohluleka endleleni sengiqalile ngathi ngiyakholwa nali iBhayibheli lithi gives what power
power to the weak. So kusho ukuthi uma ufika kuyena uzomtshela ukuthi lalela ke Nkosi. Udaba lami lunje ulamdaba. Kuzodeka ungizame unginikeza amandla okuyiphila lempilo. Ngoba mina ngesingami awekho. Yabona ke wena right ke ngempela ke wena ulo muntu lo afuna ukusebenza empilweni yakho. So ungalingi uzothi ngenxa ukuthi ngiyabaza ukuthakatha bami. Alibo ingaka abanye noma sebesindisiwe abayasaba ukufika besho emakhaya uthi sindisiwe. Ngoba uyazazi akayithukela okwala inhlamba. Usaba kona uzothi efika manje athi ngisindisiwe sengikhetha uJesu. Uma kuvuka ekseni avuke ngayo inhlamba ga. Bese kuthiwa hawu uthe usindisiwe nje wena. Sewuthuka kanje manje. Usaba yini abantu ukuthi bazomkondema. Usaba abantu ukuthi bazomjaja. Usaba abantu ukuthi bazothi hayi wena ayikho lento yakho. Angani manikhona bazalwane. Ya akazethembi. Athi omunye ngangcono ubutshwala sengibiyekileke bese ngiyasindiswa ke yabona. Manje futhi ngizomamkela uJesu namhlanje. Ngome kusasa njengoba ntambama. Njengoba ntambama nje kamakhelwane ngimenyiwe. Manje ngizomisa kanjani? Manje uyaqala uyafuna ukumthatha lo Jesu wami. Usazwile. Wonke umuntu olaqedile ngaye ngabafowethu manje. Sengisha isipikile ngiqedile mina ngawe manje. Listen, umsebenzi manje ngiwenzile. That I can yabo manje after le ntshumayela nginaqala phambi kwaNkulunkulu ngawe. Noma kuthiwa usamtholanga umunye umfundisi ozokushumayeza kodwa for this message I've preached to you wangaphenduka uyophendula uthini uNkulunkulu. Ngoba zonke izathu nonke amahlathi obuthi uzama uqasha kuwona umoya engcwele wambulile namhlanje. So athi umuntu buka nje manje umhla ka15 kuholiwe phela kuholiwe amatafula azobedekiwe. Hawu kodwa Zulu bengaphenduka ingani bengaphenduka nomhla ka1 at least ngiyazi ukuthi kunesonto lonke lesomiso sotshwala mhlawumbe ngizobe ngiyipractice lento ngizobe ngiyipractice kodwa kusha umhla 50 mhlawumbe ngizobe sengingcono. Lalela wozunjalo uyangizwa ngithini ngeke uyishintshe uJesu uzokushintsha. Lithi iBhayibheli bonke abamamkelayo wabapha amandla. Nginaba abantu mina la abafika beshaya abangasashayi abasizwa uJesu. Yeah, yenzeka. As long as you will give God time to work. As long as uzongilalela uzoyizwa lento. Ngoba njengoba ngiphefumula kuwe lelizwe ngishubayelisa nomusa ukuthi ukwazi ukuyiphila lempilo. Liza namandla. Liza nama spiritual vitamins. Ozothi kathi uzazi ukuthi weak uzu strong. Hayi ngoba untongpo ngenxa yakhe. Musa lento. Read the Bible. He gives the power to the weak. And to those who have no might, he increases strength. We has increased. Masabothi siyashota. We has increased. Ebese ethi nabasha even the youth shall faint and weary, and the young man shall utterly fall. But those mase kuthiwa but sekhanselwa yonke lento lapha ngaphezulu. Ungazulungiselela ukuthi okay ake ngihambe ngilungele. Lithi kodwa kusho ngamanye kuzoba ne choice la. Are you going to fall kulaba uzochoose ukungena kulaba abawayo noma uzochoose kulaba abangezansi? Laba abangezansi kuthiwa kodwa abamethembayo baphiwa amandla amasha, which means uzoyihamba lendlela bese uphiwa amandla amasha uma umethemba bese ugijima ungakhathali. Yabona nje umuntu ngimi la ngasindiswa I was doing standard 6 cabanga. Yabona nje uthi ngumfundisi nje ngaba umfundisi ema primary ngibizwa ngumfundisi ngishumayela uma morning assemblies. Nangu mama uphilo nganitshela nangu ya babe ngibiza ngosiqonde ekhaya ngoba ngangithi mase ngena kwi morning assembly ekseni
ngithi siqonda ekhaya nithini na masinga thiyeki galutho la ngasi kholwa la pasombona sohlala no Jesu kukuhle yebo bakithi yebo bakithi sisombona koduma izulu lona liye uJesu yena uJesu ufanele ngangimangiphethe umbhobho waseswelihle shumele ngithi sengiqedile ngingena eklasini athi omunye uthisha athi class nimlalela uMichael kodwa ningamlaleli kakhulu uMichael iclass ubuyaqinise kakhulu kanti uMichael usayingane uMichael akabazi ukuthi khona abantu ababeshumala njengaye asebawo yazi ngivele ngithini enhlizweni yami kini kanti ngigibele emhlane wakhe lo thisha ngizoze ngiwe ngigibele emhlane wakhe lo thisha ngoba mina ngisentendeni yesandla sika Jesu uthi angekho ngangisusa kuye mina ngisesandleni sa Jesu yakhumbula ngelinye ilanga sihamba imlindelo bafika omama siqinisa omama bengakambulelwa ivangeli bathi abanye ntanami kukude kaJesu ngithi ngenhliziyo ingakho kuthiwa masigijime ngoba kude kaJesu ngigijiswa ikona kukude kaJesu sonke izathu ababesisho sokungipholisa kwakuvuka izathu sokugijima kakhulu bathi abanye hayi winyoni wena ngithi hayi inyoni indizela phezulu ikakela abaphansi bayangizwa abantu njengoba ngimile nje kuningi ukudiscourageka okwaba khona ngake ngibatshela abantu mina ngithi makuthiwa khona abantu abashumayelela imali I don't belong kuleyo group mabe khona laba kuthiwa baqala amabandla babefuna imali not me I'm not one of those uma bekhona ngashumela standard 6 asikho isikole engafunda kusona engakaze ngishumele kusona Mzwamandla ngashumayela khona yes ngaphuma ngaye koswelihle ngashumayela yes indawo engazange ngishumele kuyona isemangosuthu ngoba ngangisebenza emini kaToyota ngifunde ebusuku ngitholanga ithuba lokushumayela lapha ngikhona bazalwane kodwa lapha kaToyota ngashumayela ngibizwa ngomfana wamakhalipot ngalishumayela ivangeli libona so angiqali ngawo ukushumayela angithi uyangizwa angizile futhi kuzofundela kuwena ukushumayela kodwa nisangithanda kodwa so ngizothi nawe zaziyo utshelwa yimina kuyahambeka mawuzolalela lento ekutshela zona kuzohambeka mawuzothi ukhona ulalelo kwakho ngeke kuhambeke kodwa umuzongilalela mina ngoba sengiyambile ngine profile umama ubuthelezi waphendulwa ikona wathi amenywe enkonzweni engazi ukuthi uze enkonzweni yami ngathi ngigibele epulpiti wathi uma wakhe
umamuzukela ethi ngifuna uzoza umfundisi wami, ngifuna uzoza umfundisi wami, wafika ngazi uzolalela abantu. Ngathi ngigibele epulpit waqhweba uma wakhe wathi hayibo uMichael nje lo na, uMichael nje. uMichael lo sesifunda naye. Waphenduka lapha ku worship team. Kade ngayishumayela lento. Nangimam Tembe, uyangazi. Dala. Ngabanye bangithi ngangiclean ama windows esonto before kufika. Nangangakutshela. Bengibiza ngobhuti Mthethi. Sasonta naye. Esamncane. Alibonke igama lika Jesu. Angiqala ukuhlangana naye la. Suka kude naye. Sefika nomkhwenyana manje. Yinhle lento. Yikho ngimphethe kahle nje umkhwenyana. Ngoba suka kude nale ngane. Uyangizwa yina? So angizini ukuzofunda, angizothatha ama chance la. Ngiyayazi lento. Yabona makuthiwa khona isinqumo engazisoli ngaso. Yileso ukuthatha uJesu. Nesokuthatha lo nkosikazi. Nesokuba umfundisi wase Rivers. Those 3 decisions I don't regret. Those 3 decisions I don't regret. Esinye so choose my spiritual father, I don't regret. Those 4 reasons, those are the reasons I don't regret in my life. So lena ngikhuluma ngayo mina, angiphendukanga izolo. Angiphendukanga izolo. Angiphendukanga izolo. Hayi ngoba bengihleze ekhaya ngasebenzi. Ngingazi ukuthi yini engase ngiyenze kodwa ake ngenze ibandla. Ngasebenza. A human resource. Ngine-certificate. Mhlawumbe ufuna ukungixosha ngoyithatha. Yithuntuthi. Nikhona abazalwane? Angishumayelanga lento ngoba ngifarasekile, ngoba ngingacacile impilo yami ngingacacile ikusasa lingekho. Ngathi ngibizelwa umsebenzini kaNkulunkulu kwakuthiwa nayi promotion. Ngaleso sikhathi it was 2006 kwathiwa njengamanje ngangihola ngaleso sikhathi 11,600. Kwathiwa nathi promotion sesokunika u16. Manje uthini? Uyahamba noma kwasho uNkulunkulu usekhulumile, go and do my work. Angixoshwanga emsebenzini. I was a good employee. Kodwa ngabizwa ngenxa yakho. Angisizeke uphenduke manje. Uphenduke manje. Sengijulukile, sengifuna uphenduka. Khulumile manje ngiqedile, phenduka. Mawungaphendukanga, ngicela silindane lapha eminyango uzongitshela isizathu sokungaphenduka. Akho umuntu ofanele aphume la engaphendukile namhlanje. Akho umuntu. Awushumayele kangaka. Ngishumayele kangaka. Umama uGumede uthi ungathi ubashumayeze ngebhantshi elihle kanje. Asivala amehlo. Mawukhona uthi baba uZulu ngizwile namhlanje. Hayi ngiyayinikela kuJesu. Ngizwile baba uZulu. Ngizwile ngiyavuma. Ngiza kuye uJesu. Ngizwile. Lonke ihlathe bengicashe kulona naso sonke izathe benginaso. Hayi ngisibeke eceleni, I'm coming to Jesus. Cela uphakamisa isandla sakho la ukhona. Ngiyathandaza nawe. Ngiyathandaza nawe manje. Phakamisa isandla sakho nanja. Ukhona umunye nanja shali Jesu zakhe sukumume ngenyawo. Sukumume ngenyawo nothatha uJesu. Sukumume ngenyawo nothatha uJesu. Sukumume ngenyawo nothatha uJesu. Ungasali. Usuku lokugcina namhlanje, usuku lokugcina ungasali. Shaya izandla. Ungasali. Bapho baba. Hayi woza ngaphambili. Gijimuse ngaphambili. Thandaza nawe namhlanje. Gijima. Usuku lwakho sivala nawe lomvuselelo. Usuku lwakho namhlanje, usuku lwakho. Bakhona abasele. Usuku lwakho shaya
Shani Santa, Shani Santa. Shani Santa, Shani Santa, nagomunye. Shani Santa, bakona basasele, bakona basele. Waza. Siyafana namhlanje, sihamba nawe, waza. Ukhona omunye woza. Nansi insindiso. Nasi isipho sikaNkulunkulu. Nasi isipho sikaNkulunkulu. It's a gift. God is giving it to you for free. Anibashayela izandla. Wena ohlezi lapho phansi. Kunalo mbuzo enginawo wena. Yeah. Are you sure? Are you sure? Would you don't need this opportunity? Are you sure? God bless you. Yabona nje mawuhlezi lapha, umuntu ohlezi phansi. Umuntu oneshow ukuthi yabo yonke lento ekhulunyiwe ayingithinti indawo. Yonke lento ekhulunyiwe ayingithinti indawo, futhi anginandaba nayo. So the question is, are you sure you don't need this opportunity yokunikela kuJesu? Are you sure? Are you sure? God bless you. Yenzeka phela omunye aye esontweni. Asonto isikhathi eside. Azayitshela wayinikela kuJesu kanti akakaze ayinikele. Ngibuza okugcina. Are you sure you don't need my Jesus? Are you sure? Uthi right le mpilo iphilayo. Awumdinga impela uJesu. Are you sure? Ngempela. Uyamflathela. Evula izandla zombili. Ethi woza njengoba unjalo. Akekho umuntu okunika leli thuba. Lelo nje akekho. Uyazi ukuthi angakusabisi ngesihoko. Namhla ufuna ukuphenduka bese kusabisa ngesihoko. Angakusabisi ngesihoko. Ngoba angifuni mina ukuphendukisa ukusabisa isihoko. Ngoba uSathane uzokupha isibindi bese uphumile athi ngeke uzushe wedwa esogwini. Mina ngifuna ukuphendukiswe ukubona uthando olungaka likaNkulunkulu. Ngoba mawuphenduke wawayibona intombi iqoma umuntu ngoba imsaba ukuthi ushaya sibhamu. Akulona uthando lolo ngoba leyo ntombi ihlala ifisa njalo ukuthi akafe ngiphumule. Imqonyiso ukuthi uyamsaba ukuthi uma ngamqoma ukuthi uyashayana. Kodwa intombi eqoma kahle ile eqoma ngoba insizwe uyibeke kahle iyayichaza. Yathi mase ichazile yathi hayi ungithathile lo bhuti. Manje nami ngithunywe uyena ke uJesu wathi angizomchaza. Wathi angizomchaza la kuwena ngimchaza. Ukuze umqome namhlanje. Sewubaqome baba abaningi bakuphoxa. Nangu uJesu umqome. Leli elokugcina ngqi ithuba. Leli ngizolishaya ngengoma. Lengoma ithi there's a room at the cross for you. There's room at the cross for you. Though millions have come, there's still room for one. There's a room at the cross for you. There's room at the cross for you. There's room at the cross
choir. Though millions have come, there's still room for one. There is a room at the cross for you. Langoma, there is room. There is room at the cross for you. Though millions have come, baningi asebeyinikelile, kodwa lithi there is still a room for one. There is still a room for one. Nikeza umuntu okugcina ke. Yabona kumuntu yekeleli sengiyavala. You can stand up where you are, ngithandaze nawe. Can stand up where you are, ngithandaze nawe. Muthi mina lo ogcina. Mina lo ogcina. Gijimuze ngaphambili siyavala. Gijimuze ngaphambili siyavala. Gijimuze ngaphambili siyavala. The reason why ngikuncenga kanje is because hayi ngoba ngiwesa isikhathi. It's because I know ukuthi everyone ophila emhlabeni lelithuba uyolifisa. Lelithuba yabo lelithuba leli. This is one opportunity oyoyikhumbula ukuthi ngaspend isikhathi ngikuncenga. Uyobe usuphambi ngombuso baNkulunkulu kuthiwa akakuncenganga nozulu usho ngibona wakhumbule wonke amazwi. Uthi ngaprospona ngangayitshela ukuthi ngathi ngizobuya ngibone. Ngikunika this thuba ngoba I know one day you will cry for this opportunity. That's why I'm taking my time. Because I know this is the last day. Maybe this is the last revival. Maybe this is the last revival. I'm closing. Mawukhona usukuma ngenyawo. Cela ibandla lonke lisukuma lime ngenyawo siyathandaza manje. Mayikhona uyosukuma ezelanga. Ngaphambili ejoyine laba. Phakamisani izandla zenu. Phakamisani izandla zenu. Phakamisani izandla zenu. Nisho lo mthandazo. Nithi baba wethu ongcwele. Wena nguyise uNkosi yethu Jesu. Siyabonga ngaleli thuba osiphalona lokuba sibe sendlini yakho sizwe izwi lakho. Namhlanje siyavuma ngomlomo siyakholwa ngenhliziyo ukuthi uJesu uyinkosi. Siyakholwa ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo ukuze sibe nokuphila okuphakade. Namhlanje siyamkela ukuthethelelwa kwezono zethu nokusulwa kwamacala ethu. Sithi okudala kuyadlula kodwa kuvela okusha. In Jesus' name. Amen. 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 Lithi iBhayibheli umuntu uvela avume ngomlomo njengoba senenzile ebese yakholwa ngenhliziyo. Lithi iBhayibheli bese kuba ukusindiswa. Yabona namhlanje noma bathiwa noma ngeke kuze kwenzeke but ngikwenzela isibonelo. Uma ngathiwa ushayiswa imoto uyashona. Indaba yakho iqediwe. God is happy with you. He looks at you as somebody ongakazone. He looks at you njengesidalwa sakhe esisha. Nikhona bazalwane. Because you have responded to the love of Christ. Ngicela niye ku mama ukhoza nangiya lapha nilandele lo asisi. Anibashale izandla. Congratulations. Nilandele lo. Nilandele. Nilandele. Shana izandla ningabi nomona. Njobe igcina lemvuselelo la sizophumula 1 week bese sihamba siyokwenza the very same vuselelo kaK. The more siqhubeka nale imvuselelo uNkulunkulu uzoke increase nje ukusebenza kwakhe nogcobo lwakhe. Alibonke igama lika Jesu. So you are also welcome to join us
mhlawumbe ngenzeka ukuthi hayi angezwa kahle ngifika imvuselelo sayiphela ngakuzwa kahle ngisafuna ukuzwa again. Sizosithola ku TV ngesonto ngo4:30 ku channel 261 njalo ngesonto uyosibona khona. Number 2 ngo9:00 musemsebenzini ungene ku Facebook uzosithola futhi khona. Ana MM Zulu. Inkonzo zethu sezizoba live ku Facebook even ngama Sundays. Kanti ungasibamba futhi nasemvuselelweni njengoba sobe simuva around amaholo akamasho siphakamisa amandla nobukhulu bukaNkulunkulu. Alibonge igama lika Jesu. Phakamisani ke izandla zenu. I want to speak a blessing phezu kwenu. I want you to begin to pray for yourself. Open your mouth and pray. Thank the Lord for the blessings He has released over you. Thank Him. Raise your voice, pray, pray, pray. Thank Him for the message that you have heard, for the word that has strengthened you. Thank Him. Worship Him. Worship Him. Worship Him. Worship Him. Worship Him.